Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla, wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyacela Nkosi ukuba inkazimulo yakho ibonakale empilweni zethu, intando yakho yenziwe njengamanje emhlabeni njengasezulwini. Usiphe Nkosi isinkwa sanamhlanje semihla ngemihla, izwi lakho lihlale lisihole, lisilondoloze, lilethe inkazimulo kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Guqula inhliziyo zethu Nkosi zifane nezakho, ukuba intando yakho kube yiyona ephokophelayo, iphumelele einhliziyweni zethu, sikwazi ukuthanda omunye komunye njengabantwana bakho wena ubathandile, sihlezi emzimbeni wakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Siholwe na izwi lakho eliyilona eliletha ukukhanya nokuphila eimpilweni zethu. Umbuso Nkosi ungowakho, sigcine singabantwana abakwazi ukulizwa izwi lakho Nkosi, njengezimvu zakho ezithembekele manje naphakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele, ikakhulukazi laba abakholwayo abathi uKristu Jesu uyinkosi nomsindisi eimpilweni zabo, bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngisho bona amadodana namadodakazi ombuso wezulu abathi bona bahamba ngemiyalelo nezimiso zikaNkulunkulu. Usheshise uthatha iBhayibheli lakho ukuze uzoba nokuqonda njengamanje masivula imibhalo, ngoba yonke imibhalo ibhalelwe ilotshelwe ukuba thina isilungise, kulungisa umuntu lo isidalwa esingaphakathi kulo mzimba esiwugqokile. Sheshisa uthatha iBhayibheli lakho ukuze uzoba nokuqonda. Wena ungenalo iBhayibheli, usheshise udownload iBhayibheli kwi-app yakho. Umoya ongcwele mayivuma njengamanje ithinta inhliziyo yakho ukuze sizoba nokuqonda nokuvumelwana kwemibhalo. Konke okubhalwe phansi sithi amen. Amen. Over to you my brother. Amen. Siyabingelela bazalwane ngomusa nothando lukaNkulunkulu. Sibonga lesikhathi samanje esikwazile ukusithola ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sivuke sisane ukuphila, inyama ihlangene nomphefumulo. Amen. Kuyisona sikhathi lesi esisinikiwe ukuthi siqhubeke sinxuse enkosini ukuze isilungiswe imphefumulo yethu nemizimba yethu, ukuze ibe umhlabelo noma umhlatshelo ongcwele nophelelisiwe kuNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu ufuna imizimba yethu, ufuna ibe umhlabelo ongcwele ukuze ezokwazi ukuthi ahlale kuwo. Umzimba wethu ube yiphunga elimnandi kuye, ngokuba uNkulunkulu ufuna okumsulwa nokuphelelisiwe. uNkulunkulu onomona, uNkulunkulu ovakashela isizukulwane emva kwesizukulwane ngesono sokhokho noma sobaba abonile, ngokuba wontamo olukhuni. Lesi isizwe sontamo olukhuni, onhliziyo mbili, izinhliziyo ezingamatshe. Kodwa-ke izwi likaNkulunkulu liyisando, lona liyaphahlaza, liqhekeze amatshe ey'nhliziyo eziqinile, liyinkemba, ligenca inyama, lihlukanise nomphefumulo, kuyobhajwa ethambeni inqamuke ukuze kuyophuma kumkantsha. Amen. Shaya isono phansi. Uma kuwukuthi-ke isono enhlizweni yakho sisakhe impande
izwi likaNkulunkulu liyimbazo lishaya phansi isono ezimpandeni zenhliziyo yakho. Hlukane inhloko nesixhanti kucace ukuthi ungakuliphi icala ngokuba uthi uMose labo abangasenkosini abezenga kumina. So simelwe ukuthi sikhethe ukuthi sifuna ukuhamba nobani. Khona ingoma ethi sengizohamba noJesu wami hamba naye. Isho njalo ingoma osekhethile ukuthi uhamba noJesu uyavuma ukuthi uzohamba noJesu wakhe. Abantu babuze ukuthi ukuphi uJesu akakuthi uJesu usemlomeni wakho. Uyangqongqoza enhlizweni yakho. Ukuze ke ovulayo angene adle naye ukudla kokuphila, adle emtheni wokuphila, aphuze amanzi wokuphila, esiswini sakhe umuntu ugobhoze, hallelujah, glory to God, imifula yokuphila. Ngokuba umusa kaNkulunkulu mningi kakhulu, uchithelwe labo obafanele. Ngokuyasho uNkulunkulu ukuthi ngiyakuba nomusa kulabo engiyakuba nomusa kubo. Ungibhekele incwadi lapha kwincwadi yamaRoma. Bese Paul ungibhekele incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 13 from verse 1. Mase emva kwalokho ungipha incwadi kaJohane. Uzongipha chapter 16 noma chapter 15. Sinokuphila esikunikiweyo ngomusa. Umusa iwona esiphila ngaphansi kwawo ukuze thina sibuyiselwe ekulungeni. Ngokuba uNkulunkulu wethu ungukuphila, uNkulunkulu ongamandla. Siyambonga. Ngifuna incwadi abangazokwasa utata ngithe ngifuna incwadi yaseRoma chapter 8 ngifuna verse 15. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 uthi uNkulunkulu njengoba umusa wakhe uchithiwe ingane yakhe eluliwe. Incwadi yabaseRoma chapter 8 verse 15. Amen. Ngokuba chapter 9. Incwadi kwabaseRoma isahluko chapter 9 noma uqale ku verse 13. Verse 13. Njengalokho kulotshiwe ukuthi sifuna nje ukuthi sicacise indaba yothando. Uthando lubalekile kakhulu ngaphezulu kwakho konke esiyikho. Amen. Ngokuba ngaphandle kothando ngabe uNkulunkulu usawuqedwe umhlaba. Kodwa ngenxa yothando olukuye ngathi thina abantu abakhile sisaphila ngaphansi komusa. Nakwithabanakele kwakhona isihlalo somusa. Ezulwini khona isihlalo somusa. Isihlalo sobukhosi. Hallelujah, glory to God. Isihlalo seqiniso, isihlalo senkazimulo. Isihlalo somusa ilapho khona tholakala umnini mandla onke. Uthini umnini mandla onke? Njengalokho kulotshiwe ukuthi uJakobe ngamthanda. uJakobe ngamthanda, Kepha uEsawu ngamzonda. ngamzondelani uEsawu wathi ephuma kozingela wafica umfowabo ephekile isitshulu. Wakhala ngendlala, wafuna ukubekezela, enezandla, enesikhathi, ephiwe konke, umzingeli ongaphezulu kwakho konke. Uyahamba uyozingela, uyabuya emva kwalokho, bese buya ufica umfowabo uJakobe upheka isitshulu. Mase athi ongipha ukudla ngiyafa indlala. Athi uJakobe ngidayisela ilungelo lakho lokuba idlalifa. Athi sengazi
ungicisha ukudla ngithathe leli lungelo leli ngiyakunika athi uJakobe kulungile kufanele sibhale phansi sivumelwano ukuthi ngiyalithatha ilungelo lakho ukuba indlalifa uNkulunkulu kuyinto ebaluleke kakhulu ngokuba uJesu indlalifa yabaphilayo yabafile inkosana so waphucwa ilungelo lakhe lokuba indlalifa walidayisa ngesishebo sokudla waqeda ngelungelo lakhe lokuba indlalifa azange asalithola ilungelo lokuba indlalifa ingakho uJakobe bamthanda kepha uEsawu ngamzonda uEsawu bamzonda ngokuba akakubonanga kuyisibusiso ukuthi abe indlalifa akakubonanga kubalekile ukuthi abe indlalifa abantu abaningi badayisa imphefumulo yabo bafuna ukuthwala ngokuba yini bafuna izinto ezisheshayo njengo Esawu wayesefica ukudla sekuphekiwe akafuni ukupheka uncamela ukuthi adayise ilungelo lakhe wena udayisa ilungelo lakho lokuphila lokuthi uNkulunkulu umnike ukuphila udayisela uSathane ilungelo lakho uyazinikela kuSathane ukuthi uSathane angakwenzela noma ngabe yini wena nje uzonikela umzimba wakho ukuthi uSathane usebenzise uzokwenza inkanuko zikaSathane ngokuba yini awuboni kubalekile ukuphila kwakho awuboni kubalekile ukuphilela uNkulunkulu ngokuba uthi indlela zikaNkulunkulu ziyadileya zithatha kade kuzoba nini nemali ngidinga imali manje uNkulunkulu uthi angilinde iqhubeka ithini ngakho siyakuthini na ukhona yini ukungalungi kuNkulunkulu na cha nakanye uthi ngakho ke siyakuthini kukhona yini ungalungi kuNkulunkulu ngokuba uthi uJakobe ngiyamthanda uEsawu ngamzonda uNkulunkulu ukhuluma iqiniso ngokuba wenza isenzo esibi uEsawu yes Lord uma uzele izingane ezimbili kukhona ingane elalelayo uma uyithuma yenza konke okufanele bese kuzothi lenye iyagolozela yes Lord awuzondi yona ingane yakho kodwa uzonda isenzo sayo ngokuba yenza okuphambene nomyalo wakho yes Lord so umuntu athi uyakhetha kanti awukhethi ukhombisa ubulungiswa ngokuba ke umuntu ubonga lokhu okuhle awukwazi ukubonga into embi ngeke ukwazi ukubonga ingane yakho uma ingakuhloniphi ngeke uzibonge kanti umyalo uthini uma uthi hlonipha uyihlo nonyoko so uma unikiwe ilungelo wena lokuthi uke ube indlalifa bese uyadayisa wena ngenxa yesinkwa lokho ukhombisa ukuthi ulungile wena ufuna ubongwe ngokuba isitima fanele ubongwe ngokuba isifula amen you understand so uNkulunkulu ubheka izinto ngamehlo eqiniso njengokuba ke kukhona izindlela ezimbili kukhona indlela enkulu ebhujisweni kukhona indlela encane eya ekuphileni kukhona indlela yobubi khona indlela yokuhle so wena into okumele uyenze uzikhethele ukuthi eyiphi indlela ofuna ukuyihamba ngokuba uNkulunkulu unomusa kulabo afuna ukuba nomusa kubona unothando kulaba abenza kahle kuyena abalandela umthetho wakhe you understand abenza lokhu akufunayo ngokuba yena ufuna labo abalalelayo you understand ithini incwadi incwadi uDeuteronomy isahluko 32 yes sir verse 4 yebo uyidwala umsebenzi wakhe uphelele wonke umsebenzi wakhe wenziwe uphelele ngokuba zonke izindlela zakhe
zingukulunga zonke izindlela zakhe zingukulunga izindlela zakhe zingukulunga zonke indlela zikaNkulunkulu zilungile akahluleki ngokuthi wena uyahlupheka noma wena unemali uzothanda kakhulu noma wena unikela kakhulu ukwahlulela ngenhliziyo yakho ukuthi wena uma ekunika umyalelo wena ngabe uyawulandela na umyalelo ugcina umyalelo wakhe ishini incwadi uNkulunkulu wokuthembeka uNkulunkulu wakunjani wokuthembeka lo wokuthembeka uthembekile izwi lakhe ethembekile yena uthembekile zonke izindlela zakhe zilungile ongenakonakala akukho kungcola kuyena uNkulunkulu konke uthi yena ungukukhanya ulungile ulungile uqotho yena ayisho izindaba uthi ulungile yes Lord uqotho yena yes Lord you understand so manje na ke athi kwincwadi yaseRoma amen isahluko 9 verse 15 verse 15 ngokuba uMose uthi no hallelujah verse 14 starting from verse 15 full hallelujah ngokuba uMose uthi ngiza kumhawukela engimhawukelayo ngokuba uNkulunkulu bekhuluma noMose ngesikhathi abantwana bakaIsrayeli ehlane bakhile ithole bese hambe yobanxusela entabeni athi uMose uNkulunkulu ngcono thatha mina uqobo lwami azinikelele yena ngenxa abantwana bakaIsrayeli uthando lolo ngokuba uthi uNkulunkulu bazothini labantu bezizwe uma bezwa ukuthi abantu bakho ubakhiphile eGibhithe ubakhiphela ukuzoqedla ngabehlane uMoses ngaso sonke isikhathi uyanxusa uletha ukulungiswa uNkulunkulu esediniwe ulaka lakhe esefuna ukuthi liqede ngalabantu abangafuni ukuzwa lokho thina nomhlamo olukhuni inhliziyo zenu zifuna ukuzwa nginenzela umusa nifuna ukudla nginika ukudla yonke into ngiyenenzela kodwa nibongi uthi ngihlalise ehlane for 40 years ngenxa ukuthi ngifuna ukufundisa isifundo ukuthi umuntu akayi ukuphila ngesiko kuphela kodwa ngezwi so ngesikhathi behlane uNkulunkulu bafundisa ukulalela thina njengoba sile emhlabeni usathana ukhishiwe ezulwini nomoya wenkani lo moya ukuthina abantu ukuze thina sibuyele kuNkulunkulu kufanele silalele izwi lakhe uma ungalalela izwi lakhe ngeke uzobuyela kuNkulunkulu khohlwa haleluya glory to God ngeke siyafana nabantwana abaseGibhithe bekhishwa ehluphekeni thina usathana ukhishiwe emhlabeni unolaka ulaka lakhe ngaphezulu kwakho konke ngokuba yini uyazi isikhathi sakhe esifishane njengoba isikhathi sakhe sisifishane usathane ufuna ukubhubhisa umuntu wakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu so usathane uyabusa emhlabeni njengoba ekhishelwe emhlabeni nje uzodukisa abantu umuntu ukuze abuyisane noNkulunkulu kufanele enze lokho okwenziwa uJesu Kristu ngesikhathi uJesu Kristu esehlane elingwa inyoka ithi akakhe izikwa ngamatshe ithi inyoka akaziphose ithi inyoka akagome phambi kwaye ayikhonze uJesu Kristu wayiphika wayinqaba ingakho umbhalo ithi mnqabe usathane uyakubaleka yesu ndaba melanani naye neqinile okholweni yesu ndaba so umuntu umele ukulungiswa ngezwi ngokuba impi eyenyama nomoya umoya ulwa nenyama inyama ilwa nomoya yesu ndaba iko ngani incwadi yaseRoma ithi ngokuba inyama isitha kumoya nomoya uyisitha kunyama kuyaphikisana kodwa labo abaphila enyameni bona bafana nabantu abafile yesu ndaba ngokuba bafuna ukugcwalisa inkanuko zenyama so izwi lona into elethelwe ukuthi wena umuntu uNkulunkulu wakhe ngomfanekiso wakhe yithi wakunika ilungelo wakunika intando ayikho into lamandla njengentando unengqondo iqondo inamandla kakhulu usathane uhlola ingqondo yakho
usathane ungena enhlizweni yakho. Mengena engqondweni yakho ungena ngabantu. Ngokuba abantu ohleli nabo mebekhuluma ulimi olungalungile nawe uzolikhuluma. Usathane ufuna ukukhuluma izinto ezingasile. Usathane uyanunusa leminyango ununusa ke ngabantu besifazana abanqunu. Ngokuba yini uyazi ukuthi inhliziyo yomuntu ngumthakathi. And uma enqobe yona usekwazile ukuthi anqobe intando kaNkulunkulu efanele ngabe iyenzeka kuwena. Abantu bamthatha kancane usathane. Abantu bamthatha kancane uNkulunkulu. Ingakho bengenanzuzo ekuphileni kwabo. Ngokuba bazi ukuthi mhlambe bona inzuzo imali nomsebenzi nokuthi ufunde kangakanani nokuthi ugqokani nokuthi ushayelani nokuthi uhlalaphi nokuthi uthandana nentombazane enjani nokuthi wena umuntu wesifazane ubukeka kanjani. Ingakho ufake i-makeup usathane ukhohlisile. Ingakho ufake upende emlomeni usathane ukhohlisile. Wena mfana ingakho uthanda ke ufaka ama-chains ngoba usathane ukhohlisile. Ukela ukuthi uyadlisa ngokuba ufaka ama-chains. Ingakho ibhluke lakho lihlele ezansi kwezinqa. Ngokuba yini ukukhohlakala kwasathane kugcwele kwena. Abantu abasho usathane isilwane esibomvu esinomsila nempondo. Abakhohlisi. Yayizwa loo nto leyo? Bazi ukuthi ingilosi isilwane esincane naso esiwumuntu esinempiko ezimhlophe esindizayo. Abazi ukuthi imimoya lekhulunywa ngayo, imimoya lekhulunywa ngemoya, bekhulunywa ngosathane, khulunywa ngomoya omubi. Umelane noNkulunkulu. Umelane noNkulunkulu. So, iBhayibheli lifuna wena understand izinto zikamoya before uqala udlule. uNkulunkulu okumele akuhole wena uma ufunda iBhayibheli ukuze wena uma ufunde ngokuqonda. Umuzwa uNkulunkulu ekhuluma nawe ungabheki iBhayibheli uthi njengenganekwane noma njengesitori nje. Ngokuba lokho kwenza wena ukuthi unganaki ngokuba usathane ufuna vele unganaki. Kanti yini esitshela yena ukuthi phumani kule mabandla enu ngokuba ke nihlele emabandleni niyaqhubeka nokuba inzoni. Kule mabandla enu amanga. Uthi uNkulunkulu ufuna abamkhonza ngokomoya nangokweqiniso. Iqiniso ukuthi wena wenza lokhu uNkulunkulu akushoyo. Ngokuba ke umthanda kanjani uNkulunkulu ayisho ihamba ubheka incwadi kaDuteronomy noma incwadi kaMatthew chapter 22 verse 38 phakathi kwazo zombili uzokhetha ukhethe keduze. Matthew 22:38. Ukhethe keduze. Into ebalekile fanele wazi ukuthi izwi lilodwa usathane uyalazi iBhayibheli. Uyalazi izwi kaNkulunkulu usathane ngokuba wayendodana wasephuma waba indodana yolahleko. Lo moya kasathane umoya owingilosi yokhanya. Amen. Njengoba kuthiwa ke ukhishiwe ezulwini khona into ayenzile wrong. Bonke abantu abangenzi kahle abahluleka njengoba isho incwadi kaJuda futhi ithi ke lezo ngilosi ezingazanga ukuhlala ebukhosini bazo zakhishwa zawaboshwa njengayo usathane. So manje ithi Incwadi ngokukaMathewu isahluko 22. Yes sir. Verse 37. Yebo. uJesu wathi kuye, "Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho." Yini okumele uyithande? Inkosi uNkulunkulu wakho. Wothanda inkosi ubani? uNkulunkulu wakho. Inkosi yinye. Isihlalo sobukhosi ezulwini sinye. Yes Lord. Yes Lord. uNkulunkulu munye. Usho njalo uyena yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini uthi akanabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Akekho futhi uNkulunkulu oyoba khona emva kwakhe noma ngaphambi kwakhe. Amen. Uthi yena ungumqali nomphelelisi, Alpha noOmega. Ungumqali ungumgcini. Amen. Yena akadalwa ngomuntu. No. Yena udale konke okukhona. Yena uyabusa. Ubusa emhlabeni nasezulwini ngaphansi komhlaba. Amen. Do you understand? Wothanda Inkosi uNkulunkulu wakho ngani? ngayo yonke inhliziyo yakho. Yabona ke usathane ukwazi ungena enhliziyweni yomuntu.
So uma incwadi ithi ke ningathandi izwe kakhulu. Kusho ukuthi qhelelana nokuthanda izinto zasezweni kakhulu. Esikhundleni sokuthi wena uthole ukuqonda. Hlala ezwini. Izwi. Hallelujah, glory to God. Ithi incwadi kaJoshua. Ngifuna incwadi kaJoshua chapter 1. Ngithi verse 8. Ngifuna chapter 1 verse 8. Ngifuna umfundele leyo ndawo leyo. Incwadi kaJoshua chapter 1 verse 8. Incwadi uJoshua isahluko sokuqala verse 8. Yes sir. Yabona uNkulunkulu usekhethile uJoshua ukuthi uzongena ezicathulweni zikaMose. Kodwa ukuze angene ezicathulweni zikaMose kunomyalelo ekumele ulandele. Ukuze yena agcwalise athembeke uNkulunkulu njengoMose. Ithini incwadi? Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Mayingasuki kuphi? Emlonyeni wakho. Incwadi yomthetho, le ncwadi le esiphethe iBhayibheli fanele ube ulimi olukhulumayo. Awuye esontweni ngesonto kuphela. Mase uyabuya esontweni uhambe uyophuza utshwala. Uphikisana nento ebhaliwe phansi ukuthi ke izidakwa ngeke zingene ezulwini. Awuye esontweni thiwa ke ugqoka isikete esontweni mesuka ekhaya ugqoka ibhlukwe. Ngokuba uNkulunkulu kufanele abonakale kuwena ke ngaphandle esontweni nangaphakathi esontweni. Ngokuba ke umuntu okhonza uNkulunkulu lo ngaphakathi ubonakala ngaphandle ukuthi lo muntu kaNkulunkulu. So ithi incwadi le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho. Incwadi yomthetho fanele ihlale emlomeni wakho. Kepha wozindla ngayo. Fanele udlinze ngayo. Into emodlinza ngayo bathi ngisifisa ukumeditate kodwa ngesiZulu bathi ukudlinza okusho ukuthi ke uhlezi ucabangela kuyona. Mawubuka izinto ufuna ukubuka izinto ngehlo likaMoya Engcwele. Ngoba uNkulunkulu uthe incwadi indlela zakhe zonke zilungile. So nawe indlela zakho zonke kufanele zilunge. So ukuze wena ukwazi ukunqoba uSathane kufanele emhlizweni yakho uhlale uNkulunkulu. Ukuze wena empilweni yakho kube khona ukuthula engqondweni yakho kufanele ke ubone uNkulunkulu kuphela. Nezwi lakhe ngaso sonke isikhathi ukuze ukwazi ukubona uSathane emekulinga. Uzobona kanjani uSathane ekulinga ngokuthi uNkulunkulu awuzazi indlela zakhe kodwa uthi uyakholwa? Ingakho nje sinalabazalwana abayakholwa besikhuluma sifunda iBhayibheli bamanqika bayasiphikisa. Yes Lord. Angizwa? Amen. Amen. Yini ingokuba abazazi indlela zikaNkulunkulu abamazi uMoya Engcwele. Abafundi iBhayibheli bayaphatha amaBhayibheli banamavesi abawathandayo ajabulisa inyama yabo. Kodwa ke inhliziyo zabo zonakele. Ingakho uJesu Kristu wathi ke lesisizwe simkhonza ngezindebe kodwa ngokwenhliziyo sikude nami. Hallelujah. Amen. Kepha wozindla ngayo imini nobusuku. Zindla ngayo lembhalo imini nobusuku. Ukuba uqaphele. Ukuze wenze njani? Uqaphele. Fanele uqaphele. Sikhuluma ngokuqaphelisisa ukuze ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Uma ngempela uthi wena uyakholwa. Ngokuba imbhalo le iyahlola bese uJesu Kristu ke mina ngihlola izinto nenhliziyo yomuntu bese ngimkomelisa ngemsebenzi yakhe. Mawucabanga ukongeliswani ngoba phela sithemba nazo indlela. Sinesihoko, sinezulu. Sinesihoko, sinezulu. Sinezulu, sinesihoko. Akukho phakathi nendawo. No. Hallelujah. You understand? Akukho phakathi nendawo. Ophakathi nendawo isitabane esiconfused kodwa indawo yasisesihokweni. Yes Lord. You understand? Amen. Ngokuba yini uNkulunkulu ubekile uthi ngadala indoda nomuntu wesifazane. Ayikho into phakathi nendawo. Ezwaneni khona isilwane sendoda nesesifazane. Asike isilwane esididekile angikaze ngibone izinja zalana. Izinja ziyalumana. Yes. Zibange esifazane zilumane. Amen. Amen. So uzubona ukuthi umuntu ukhohlakele kanjani asukele indoda nehwana. Yini ayibonayo yile umoya esikhuluma ngawo ngokuba ke akalazi iBhayibheli. Umfundisi ulana abanye abafana. Uthi uyakholwa. Ubhizi udlonga ulingane ezincane. Hallelujah. Abafundisi.
Ungiphele incwadi yaseRoma chapter 9 verse 15. Hallelujah. Ngokuba kuMose uthi ngiza kumhawukela engimhawukelayo. Uthi kuMose ngiyakumhawukela lowo engimhawukelayo. Ngimzwele kulowo engizomzwela. Hallelujah, glory to God. Understand? Uthi ugula ulele phansi. Hambe kwincwadi kaJobe chapter 33 verse 14 or starting from verse 15 or starting from verse 18. Anyway, incwadi kaJobe chapter 33 uthi ngiyakumhawukela engekuba nomusa kele. Ngimzwele engithanda ukumzwela. Sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu mesefuna ukuzwela wenzani. Hallelujah, glory to God. Yes sir. Hallelujah. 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 Yes sir. Incwadi uJobe. Incwadi kaJobe. Isahluko 33 verse 14. Verse 14. Ngokuba uNkulunkulu ukhuluma kanye. Uthi uNkulunkulu ukhuluma kanye. Yebo. Aphinde akhulume kabili. Umuntu angakunaki. Yawuza ubusa. Amen. Uyafika ukhuluma oqala. Akunike isaxwayiso. Kodwa umuntu aqhubeka afika sibhodlela bhiya, adwanguzela aphinde jointini. Aphinde umuntu aphume ngewindi. Ahamba yojola yofeba. Umuntu uNkulunkulu amnika isaxwayiso, aphinde futhi ahamba yontshontsha. uNkulunkulu uyaxwayisa. Phinde uthathe isibhamu uhambe yokhomba ubulala abantu. uNkulunkulu uyaxwayisa. Afike ngangephupho athi yekela ukuhlaba amadlozi. Yekela ukuhlaba amadimoni. uNkulunkulu uyaxwayisa. Yakutshela uNkulunkulu indlela zakhe. Khuluma kanye aphinde akhulume kabili. Kodwa ke ephushweni ufika nangephupho nasembonweni nangombono lalela. Ufika ngephupho azozibonakalisa, azokukhuza. Aphinde afika nangombono. Lokho okubonayo uthi ngibone lento kanti sekumbono ukubona uNkulunkulu ekhombisa. Usakukhuza, uyaxwayisa ukuthi uma ungaphenduki kule ndlela yakho khona ukusina kujeqeza. You understand? ephushweni nasembonweni wasebusuku. Ephushweni nasembonweni wasebusuku. Lapho abantu behlelwe ngobuthongo obunzima. Lapho umuntu ahonqa bazele emacansini. elele embhedeni. Khona uyavula izindlebe. Lapho uNkulunkulu afike khona avula indlebe zakho zabantu abeke uphawu. Ufuna ukubeka uphawu ngenxa ukuthi ke ufuna ukuxwayisa, ukukhathalela konke lokho. Ekufundisweni kwabo. Ukufundisa indlela zakhe, umusa lesikhuluma ngawo. Isihawu lesesikhuluma ngaso. Ukuze aphambukise umuntu ekwenzeni kwakhe. Ukuze umuntu ajikiswe kulokwenza kwakhe okuphambene nentando kaNkulunkulu. Amen. Anqume ukuzindla kumuntu. Akhiphe lokuhliza kwakho komngcola. Ulokhu ubuka abantu besifazane bakhanuka, ubuka abafazi babantu abafisa, ubuka imoto zabantu azifisa, uyantshontsha. Uyiqamba amanga. Uyafeba. Unqanda umphefumulo wakhe ekubhujisweni. Izona zonke izinto lezi eziphalela ukuthi ekubhujisweni ungabi naye uNkulunkulu kwena. Izwi linguNkulunkulu, izwi elikaNkulunkulu. Uma unezwi likaNkulunkulu liphila kwena wenza intando uNkulunkulu uphila kwena njengoba asho uJesu Kristu etshela abapostoli bakhe ukuthi ke mina ngikubaba, ubaba ukumina. Akukho engikwenza ngokuthanda kwami. Ngokuba wenza into efunwa ulizwi. Indodana yenza intando kalizwi. So ukuze wena upheleliswe uNkulunkulu ngale kolethi amen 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 amen. Mkhulu Jehova kodwa manje inhliziyo zenu medlula umuntu wesifazane ugcina sokuthi amen ucela umuntu wesifazane so uvuma umuntu wesifazane ukuthi ke uyena omuhle ngaphezulu kaNkulunkulu. Ngokuba ke ugqoke isiketi esiveza iphedi noma ugqoke leggings etight eveza imselezi. Unqanda umphefumulo wakho ekubhujisweni. uNkulunkulu eze kwena afuna ukuzokusindisa. Ingculaza sekubambile. Unqanda umphefumulo wakhe ekubhujisweni. uNkulunkulu afike ngegama lakhe nangomusa azokusindisa. Ngokuba uma ufa nengculaza yakho ulela ngaphansi.
uyesihogweni nokuphila kwakhe ukuba kungachithwa ngomkhonto ukuze umkhonto bathi inkemba ngolunye ulimi bathi isort ngesingisi inkemba izwi ngokuba izwi sahlulelwa ngalo you understand sahlulelwa ngezwi lezo sikhulumayo nathi siyasahlulela ucela kumnandi ukuba la ngishumele leli evangeli ngoba la ngifuna ngabe nami ngibhizi ngehla ngenyuka njengoba bonke abantu kodwa ngimile la ngifuna ukusindisa umphefumulo wakho ngezwi you understand hamba ubuyela ngale ngoba kule ncwadi yakhe ukuthi weba nomusa engaba nomusa kuyona bese uhambe uphuma lapho uhambe uyekona le ncwadi yakhe uyamaroma uchapter 8 ngifuna ungiphe uverse 35 incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 35 yes sir kubani oza kusihlukanisa nothando lukaKristu na uthando lukaKristu ukuthi wafa uKristu esiphambanweni wafela isoni uthando lo ukuze afundise isoni ukuthi ke uNkulunkulu ngifuna ukusho ngesiZulu angazi umuntu ofuna ukumplease ngesiZulu bathi yikuthini umjabulisi uNkulunkulu umjabulisa kanjani mase isho njalo ithi ubani ongasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu mase athi umpostoli Paul ku chapter 12 verse 1 Roma chapter 12 verse 1 ngoba uthi ubani ongasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu uNkulunkulu ungamjabulisa kanjani uNkulunkulu ungamjabulisa kanjani uNkulunkulu ithini incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1 yebo ngakho ngiyanincenga manje siyancenga singabazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ngomusa ngothando ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo izwa indaba uthi ubani ongasihlukanisa nothando kaNkulunkulu uJesu Kristu wasithanda waze wasifela ukuze asifundise ukusomjabulisa kanjani uNkulunkulu ukumjabulisa kwakhe uJesu Kristu uNkulunkulu wamvusa ethuneni wamvusa ethuneni manje ke ngokuthi uJesu Kristu unikele umzimba wakhe uNkulunkulu ibe ngumnikelo ukuze ube umnikelo njani ophilileyo iyona ke lento ejabulisa uNkulunkulu ongcwele bese uthi verse 2 othandeka kuNkulunkulu imake sifanele sinikele imizimba yethu yes Lord ibe umnikelo ophilileyo ongcwele into engcwele into emsulo othandeka kuNkulunkulu futhi ke angijwayeze lonto ungamjabulisa kanjani uNkulunkulu ukuthi ube ngcwele umzimba wakho unikela ezwini izwi liphila wena uphila ngezwi kube ngokukhonza kube kwenu kokuqonda ukukhonza kokuqonda kusho ukuthi into yenzayo awuvele nje uthatha iBhayibheli lokuthi amen uthi amen ngokuba ke izwi liyaphila kwena abantu abaningi bayapretenda bangabazenzisi bangamaxoki bangamaphinki abantu abaningi abangithandi abayithanda leNtshumayelo yini ngoba ngiyabatshela izinto abayizona izwi kufanele liphile kwena nyakuba amaxoki nyakuba amazenzisi izwi kufanele ulithande usabe isono ningalingisi lelizwe so ayizwa izindaba ngitheni mina incwadi asingafani nabantu balelizwe izisho incwadi kwincwadi kodwa niguquke yima ithi incwadi hallelujah glory to God hallelujah uqhubeka angiyona bengiyifuna songiphazamisile hallelujah qhubeka ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe nayo indaba nayo into ekumele iguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ngitshela ngathi mina usathane uyedlalela ekhanda lakho ube ne stress ube depressed
ube nomzwangedwa uhlezi nje ulolaka inhliziyo yakhe ingenako ukuthula ingqondo yakhe iyaphithizela sihleli nawe wena ucabanga ezinye izinto siyabizwa sithuka uthi hayibo yazi ngicabanga enye into yini engqondweni yakho kuyaphithizela usathane i-playground yakhe ikhanda lakho ngoba yini awucabanga usathane ubudlelwano obuningi emakhaya uba uyadaka unolaka uyashaywa sana ekhaya abantu seba-traumatized abantu akusekho ukuthula umama naye uyathuka intamba akazi uyithukelana intamba umoya kasathane usuyambusa so uma usuka uKristu umqondo wakho indlela ocabanga ngayo indlela obuka ngayo izinto iyaqala ishintshe awusakhulumi noma ngabe yini awusahleki noma ngabe yini abayenzayo umsangano ngokuba yini uKristu usekhombisile ofuna ukuqonda ngoba baningi abantu abenza isono bebesebenza amashaya abanye bathithitheka bayajabula yini abazi lutho izwi aliphili kubona izwi fanele liphile kuwena ithi incwadi wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke ingqondo yakho ngayo yonke inhliziyo akushongo ukuthi ngo-half noma ngengxenye noma ngekota kuthiwa ngakho konke ukuze wena usindiswe emoyeni omubi umoya wenzondo umoya wontshontsha umoya wobufebe umoya wokudakwa umoya wokuphinga umoya wokuqamba amanga imoya leyo ebamba abantu imoya iyababulala abantu bethi bayakholwa ngikabafundisi babulawa imoya akekho umuntu ozothi uyajola ulale ngashadile ethi ke uyakholwa uma nithi nifuna ukuba ndawonye funeke nishadiswe sengalalana ngokusemthethweni so awukwazi ukuthi wena uzoholwa inganuko ulale nawo wonke amantombazana khona ebandleni amanye wazalisa ingane khishwe izisu khona la ebandleni uthando likaNkulunkulu alukho la uthando likaNkulunkulu ithi incwadi besaba uJehova bese ke uqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova so kwenzeka kanjani ukuthi uhlaniphile wena kodwa manje uphile esonweni uyabhukutha esonweni kwenzeka kanjani uhlele ebandleni lapho khona kuqanjwa khona amanga uthi uthanda uNkulunkulu hambe kwincwadi yaseKorinte thanda incwadi yaseKorinte ngifuna isahluko sesibili verse 6 chapter 6 verse 14 gijima sike sizwe labo bantu bayakholwa bahlele emabandleni amanga bahlele ngenkani ngoba nako umfundisi babo umakhelwane kodwa umfundisi wakho ukufundisa amanga gijima baba chapter 6 incwadi kwabaseKorinte incwadi yokuqala kwabaseKorinte yes sir isahluko 6 verse 14 yes sir kepha uNkulunkulu wayivusa ngithe ngifuna incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko 6 verse 14 kwabaseKorinte isahluko 6 yes sir verse 14 yebo force uyazi ngekhanda hamshayisha maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo yayizwa indaba elizathi iBhayibheli siyalikhuluma yini siphila ngezwi uma ngingekho lapha kwenu ngichitha isikhathi ngifunda izwi angilifundeli izwi nje ukuthi ngikufuna uzo-entertainer ngimkhombisa ukuthi ngazi kangakanani no ngeke ungisize lokho uthi uMoses ningathi uma uNkulunkulu esenifaka eKhenani ekhipha lezazizwe nithi ngoba naku nina nilungile no ingokuba ugcina isithembiso sakhe ugcina isithembiso hallelujah glory to God sokuthi ke wenza isivumelwano nobaba benu ngokuba nina nenhliziyo zenu zilukhuni nontamo olukhuni uNkulunkulu
khombisa uNkulunkulu bakhe njengoba wanikhipha eGibhithe ngesandla esiphakeme wanigcina ehlane wabulala bonke ababengezwe wafaka nina nizofakwa eKhanani ngisho uMose akangenanga eKhanani uAaron lo owenza ithole naye wona uMose wathiwa akakhulume nedwala alikhombe uMose wafika walishaya idwala uNkulunkulu wacasuka kabi ngoba akafunanga ukuthi amkhazimlise ngokwenza intando yakhe uNkulunkulu uma ngimla ngishumayela ivangeli hayi kuba ngungqesta noma mhlambe ngihlakaniphe kakhulu ngokuba ke umoya ongcwele uyangisebenza umlungiswa ngiyafuna ngifuna uNkulunkulu lengakhona and ukufuna kwami ngifuna nawe umfune umfuna ngoqonda haleluya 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 funa uNkulunkulu ngoqonda phumani ngamabandla enamanga maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwa yenzo lonto leyo nihlele emabandleni nenza nifaka amawigi nifake upende emlomeni amadoda athandaza egqoke ikhindi ayize esontweni eyikhindi bafaka amavest esontweni bafaka ama-gold chains esontweni ejokeni linye nabangakholwa indoda inerasta esontweni umfundisi unerasta esontweni yezwa indaba nithi niyasonta ngokuba kunakuhlangunyela kuni nibhizi niyalalana esontweni niyashintshana ngabantu besifazane nina abafana niyalalana nani ninodwa niyashintshana abanye abafana gcwele nje i-abomination izinengiso zigcwele isonto bantu bayakholwa baphathwa ngabhayibheli bathuka uNkulunkulu wena uhleli lapho lo usile kubala uyahleka wenza ithitheka engathi yonke into right nize niyanikelela ukukhohlakala ninikelela kwesifogweni umfundisi wenu ushumayela angesoka nezwi lakhe lesitabane ngokuba ubhizi esontweni ubheka abafana zolala nabo umfundisi wenu ucupha isisoka ngoba naku ufuna ukulala umfazi wakho uhleli kulelo sonto lokuthi yena umfundisi yenza into yakhe umfundisi wami emchawula njalo man of God man of God man of God ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na yabona mina uma uzufuna ukushumayela nathi kufuneka sikuzwe uqala ukuthi lento ekhuluma isafike eBhayibhelini and awuphambanisi ama-scriptures ngokuba ke ngeke kuvumele ukuthi ume la mina uzokhuluma into ephambene ngizokuphikisa ngale iBhayibheli ngeke ngize ngixabane nawe kodwa ngizokuqondisa ngoba incwadi isho njalo ithi baningi baphumile bakhuluma into abangazazi bese sithi rebuke them sharply hallelujah hallelujah to God henzo lonto leyo yes Lord nibayalisise yes Lord yes Lord thina umsebenzi wethu kuyanisisa yes Lord ashumayelethini ukuthi mhlawumbe ufuna usithande uthi ke hayi nehlale into yena angandaba nalonto leyo mina ngeke izingifake ezulwini wathi uJesu Kristu othobunye sisi amadimoni ayasithobela uthi uJesu Kristu ningajabuliswa ukuthi amadimoni ayithobela into kumele ijabulise ukuthi igama lakho libhaliwe ningathi nokuphila hallelujah ukuthi uyayena ezulwini into kumele ijabulise ngoba ngigama la ngishumayele bese ngiphume ngiyobheja ngaphandle mina anginandawo uNkulunkulu ngisikhohlakala bengenza njalo ngonakele ngifana nalezi khohlakala ezikhona ezigcwele amabandla ezithi zihola amabandla zibe zidukisa abantu ngenxa yokuthi bafuna ukujabulisa abantu nenyama bafuna ukutshela abantu izinto abazifunayo ngoba abantu batshelwa yindlebe abantu babuthaka badansela isigingci sikaSathane ngokuba izwi likaNkulunkulu alikho enhliziyweni abaphili ngezwi baliphathizwa uNkulunkulu behlala nobayenyuka kodwa bese kumele balipractice kumele balisebenzise kubona ithi incwadi yaseJames ningabi ngabantu abazwayo izwi yibani ngabenzi bezwi ngokuba nokuzikhohlisa kufana nalokho ufana umuntu ozibuka esibukweni bese sibuka esibukweni mehamba bese asuka khohlwa ukuthi unjani angithi unjani ngesontweni ungalazi iBhayibheli uma phambi komfundisi akukhuluma into engekho lapho ujela ukuthi uyazi bese uhambele sokhohlwa into adikhulunywa esontweni ngoba ubhizi ucosa ifoni lapha uyakhetha ngoba ilizwa likho ugospel ngempela yikho esontweni ungena ufana uyaphuma uyafana yini izwi alikho uma umfundisi engagcotshiwe uNkulunkulu lo mfundisi lowo uzodlala ngani ngokuba amadimoni amsebenzisa uyisigcina samadimoni you understand komezi hallelujah ithi incwadi ingaboshelwa nabantu abangakholwa bukuphi ubudlelwane phakathi kwabantu abakholwayo nabangakholwayo kunabudlelwana buni ukukhanya nobumnyama na
thina sifuna ukuhamba ekhanyeni, sifuna ukuhamba kuKristu. Amen. Ngokubusa uKristu, mina ngisibani sezwe. Amen. So uma uKristu ethi uyisibani sezwe, kumele silanjele thina ngemuva. Angikwazi ukuhamba ngaphambi kwaKristu. Unakuzwana kuni uKristu noBeliali na? Angikwazi ukuhamba phambi kwaKristu. uKristu ufuna ukubuyela ngiholayo, angithi incwadi yakho nje uthi izimvu zakho uyazazi uzibiza ngamagama eseziyamlandlela. Yes, Lord. Unesabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Yini ehlanganisa nomuntu ongakholwa wena ubukholwa? Uhlala nezidaba. Uthi uyakholwa. Awushumani ngisho ivangeli kuzona. Ubhizi lapho usine kubala. Benza ama-jokes ngoJesu Kristu bahlamba lezi igama likaJesu Kristu uyasineka. Yini? Ingokuba izwa likho kwena. Baningi abantu engibabonayo emnyango ama-status abo bekhuluma izinto ezihlambalazayo ngegama likaJesu Kristu bethi bayakholwa. Bese behlala abafundisi babashumele ngo-ogani. Ivangeli liyahlanjalaza ngenxa yenu. Hallelujah. Iyasho incwadi ye-Revelation. Hamba lapha incwadi ye-Revelation. Ngifuna chapter 2. Incwadi ye-Revelation chapter 2. Bese ufike laphaya ungiphe verse 2. Incwadi isambulo isahluko sesibili ivesi lesibili. Yes sir. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Nemizamo yakho. Nemizamo yakho iyaziwa. Nokubekezela kwakho. Nokubekezela kwakho kuyaziwa. Nokuthi nokuthi kawunaku bamela ababi. Ithi awufuni futhi ukumela ababi. uNkulunkulu uyayazi imisebenzi yakho. Nokuthi awufuni ukumela abantu ababi. Wabavivinya nalabo abazenza abangabazenzisi wabavivinya. Abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo. Yazi indaba. Amen. Bazenza abapostoli abasibo njengale bandla ekuthiwa abapostoli. Amen. Basibiza ngabapostoli kodwa babona abapostoli. Wabafumana beqamba amanga. Bangabaqambi bani? Amanga. Bangabaqambi bamanga. Kusho iBhayibheli ukuthi ungavela uziqambe ngento ongeyona. Ungenabo ubufakazi bakho ungashumayela iBhayibheli. Bese uvela uthi hayi baningi abapostoli abakhona lemnyango. 12 apostles amasonto amabhiliki. Yes, Lord. Amen. Amasontweni thiwa ibandla labapostoli. Kwenzeka kanjani ukuthi babuke abapostoli bonke? Abapostoli babe u12. Hallelujah. Bonke babe nobufakazi. Amen. Babeshumela igospel bethula ubufakazi, babeshawa bebulawa bezondwa beboshwa. Wabafumana beqamba amanga. Nina nenza ubudlelwane bathi benza ama-fellowships njalo. Bayacula abantu bayanikela kakhulu. Hlezi kunama-trip ayaphuma kuyahanjwa. Dliwa imali zabantu esontweni. Abantu bayizoni khona lesontweni. Abantu bahlele ebhasini bayahamba baye ku-trip bavakashela enye isonto babhizi baqabulana ebhasini abazalwane abashajile. Bacifelana amehlo bayathetha. Umfundisi ubethi oh my children, I'm blessed with you. Eqamba amanga ngoba naku ufuna ukuncinca imali zenu. Abapostoli bamanga akwazi ukuthi badlala yonke into nabapostoli. Umpostoli ufuna kube umuntu oyedwa. Osuke enesibonakaliso esiqhamuka kaJehova. Olethe message. Ozoshumela igospel yeqiniso. Amen. Uma zangonika isibonakaliso awuyena umpostoli. Ngikho kuthiwa ke njengoba naku kunesambulo ngambulelwe angeke ngizibizwe ngompostoli. Anginandaba noma ngabe kuthiwa ngibizwa ngani. Kodwa sizonke ngihlele eqinisweni. Ngoba umqhele wami awukho emhlabeni. No. Ngishumela ivangeli. Njalo umpostoli Paul ekhuluma no Timothy. Amen. Asihlala. Amen. Evangelini lakho. Qhubeke, qina kwivangeli. Ile kumele siyenze ukushumela ivangeli kuphela leqiniso. Yes, Lord. Niyakuba abaqambi bamanga ngenkani. Amen. Yenza indaba. Amen. Nokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami. Sonke sibekezele. Kodwa manje kufanele senze sure ukuthi naza sisolakala. Kawukhathalanga. Yenza indaba. Yes, Lord. Hamba kwincwadi kaJohane chapter 14. Noma hambe kwincwadi yokuqala kaJohane before kwincwadi kaJohane. Ngifuna ungiphe isahluko sokuqala. Amen. Noma isahluko sesibili.
Sahluko sesibili. Verse 15. Qala from verse 15. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesibili verse 15. Yes sir. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Izwe sikhalelane nalo nezinto zakhona zasezweni. Uma umuntu ethanda izwe, Uma umuntu ezithola esenothando lokuthanda izinto zasemhlabeni kakhulu, uthando lukayise alukho kuye. yini engasekho? Uthando lukayise alukho kuye. Awukwazi ukuthi wena uzothi uyakholwa kodwa ubusy nezinto ezitrendayo ku social media, nawe uyabaleka. Uthanda izwe kakhulu, wenza nezinto ezihlambalazayo kwesi. Wenza izinto ezihlambalazayo. Uthi usindisiwe ngithi. Why pho unamasingili? Amen. Wena mfana, why inwele zakho zipendiwe? Ngoba uthi usindisiwe. Why uswenga ngezikhindi ezincane ezibezizile? Thatha izithombe lapho ucikisa umlomo, ufake iruthi ucobezela umlomo, wena mfana, nawe ufake u-oil emlomeni. Yes Lord. Yes Lord. Nifuna ukubukwa. Njengoba manje athu left right and center. Neshutha nje ka social media. Ngokuba vele yasho incwadi kaTimothy ukuthi abantu ngezikhathi ezizayo bayothanda bona kakhulu. Yes Lord. Yes Lord. Bazithanda bona ngaphezulu kaNkulunkulu. Luphele uthando kaNkulunkulu kubantu. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama. Moya lapha kuyona le ncwadi le uhambe chapter 3 le ncwadi oyifundayo. Bese ke umfundele lapha ku verse 7. Noma starting from verse 5. Senazi ukuthi yena obonakaliswa ukuze asuse izono, Ukuze lo bonakalisa ukuze ageze izono zethu, akukho sono kuye. akana sono yena. Lowo ohlala kuye akoni. Lowo ohlala kuyena akoni. Yes Lord. Yenzo lonto. Ngangisoni, ngagezwa, Yes Lord. ngesigezo samazwi, ngamanzi, ngezwi, ngahlanjululwa, ngavuma ukuthi ngisoni. Uma ungavuma ukuthi uyisoni, wena awuyena kwaKristu wena. Uma uvuma ukuthi uyisoni, usho ukuthi wena Amen. uyavuma ukuthi le mpilo ephilayo impilo yokuba yisoni. Lowo owonayo akambonanga, Lowo obonayo akambonanga futhi akamazi. futhi akamazi. Ngeke uthi uzokwazi uKristu kodwa wena uphila impilo yamanga. Yes Lord. Ngeke No. ngeke wazi indlela Amen. kaKristu njengoba ethena uyindlela nokuphila neqiniso. Yes Lord. Ngeke uzumazi uma ungakwazi ukwenza into akutshela ukuthi yenze, noma ungafuni ukwenza into othi yenze. Yes Lord. Wena awuyena kwaKristu. Usathane uyabusa udlala ngawe. Ithini? Bantwanyana, maningadukiswa umuntu. Bantwanyana, ningalahlekiswa. Owenza ukulunga ulungile. Lowo owenza ubulungiswa Yes Lord. unokuqonda, Yes Lord. uhamba ngendlela efanele. Yes Lord. So uma wena uphikisana neBhayibheli, ungokayihlo, Yes Lord. babo wakho usathane. Ngokuba lo moya obusayo uthatha kuyena. Njengokuba yena elungile, Njengoba lo esimlandelayo ulungile, owenza isono, lowo ophumile endleleni ungokaSathane. ungobani? UngokaSathane. Usho yiphi incwadi leBhayibheli isho yonke? Incwadi yokuqala kaJohane Yes, isahluko sir. sesithathu verse 8. Yebo. Owenza isono ungokaSathane, ngokuba uSathane uyona kwasekuqaleni indodana kaNkulunkulu yabonakaliswa ngakho ukuze ichithe imisebenzi kaSathane. Yeyizwe indaba. Singashumayela iBhayibheli sibachazele kodwa likhuluma into eqondile. Yes Lord. Alijiki lona. Yeyizwe indaba. Liqondile, ayile kumele ngichaze la. Ayikho. Hambe kwincwadi kaJohane chapter 14 nakhona futhi. Siphinde sigcwalise. Sesiyavala.
Hallelujah, glory to God. We thank you, Lord Jesus, for being a great, true Father and an honorable Holy Spirit. Okuyena osinika ukuqonda nokuhlakanipha nomusa nolwazi. Siyancela ulwazi. Uma uneBhayibheli, phila ngeBhayibheli lakho. Hlala kulona. Siphila kule khasi ogcina manje. Lapho usathane uyaqoqa, qoqa ibandla lakhe. Ibandla lezidakwa laba abadlali bebhola abafebayo, abantshontshwayo, abaphingayo, abathanda imali. Umuntu ongenalo uthando kaNkulunkulu. Hallelujah. Uthanda izinto zasemhlabeni. Yena uma ungenalo uthando kaNkulunkulu, uthanda izinto zasemhlabeni. Yezindaba. Ngiphe incwadi kaJohane, ngifuna ungiphe qala ku chapter 14 kala. From verse 21. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 verse 21. Yebo. Onemiyalo yami ayigcine. Lo onemiyalo kuJesu Kristu ke la. Uthi onemiyalo yakhe enze njani? Ayigcine. Simele ukwenza njani? Ayigcine. Ukugcina imiyalo lephakathi eBhayibhelini esifundiswa yona. Simele ukuyigcina. Asifundeni iBhayibheli nje ukuthi siya entertain noma sichitha isizungu. Silifundeni iBhayibheli ngokuba kulona kukhona ukuphila okuqhamuka ke kulizwi. Yes Lord. Nguyena ongithandayo. Umuntu othanda uKristu. Umuntu othanda uNkulunkulu. Wenza ini? Ugcina imiyalo yakhe. You understand? Ongithandayo uyakuthandwa nguBaba. Lo othanda uKristu uyakuthanda uNkulunkulu. Nami ngiyakumthanda, naye bese yamthanda. ngizibonakalise kuye. Yezindaba. Uyakuzibonakalisa kuyena. Ijulile. Ijulile. So asigcini ngokuthi ke sithande yena kuphela. Bese lapha chapter 15 from verse 8. Hallelujah. Noma starting from verse 7. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 15 verse 7. Yes sir. Uma nihlala kimi, Uma sihlala kuyena namazwi ami, uma sihlala kuyena kanye namazwi awakhulumayo. Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kini. Namazwi ami ehlala kini. Niyakucela enikuthandayo. Konke esicelayo esithandayo nikwenzelwe. Akukhulunywa ngemali. No. Akukhulunywa ngemali. Konke esicelayo, uma ucela uNkulunkulu, ucela iziphiwo zikamoya. Yes Lord. Ukuze ubusiswe ngokuhlakani. Muze uNkulunkulu ufuna ukuhlakana nencwadi yezaga ikhuluma ngokuhlakana ukuthi ke phina imiyalelo kaNkulunkulu uyigaxe uyithekeleze emqaleni wakho ukuze uthi noma uphume endleleni yabona iBhayibheli lilonke kutele likhuluma ngokuthi thanda uNkulunkulu, thanda izwi. Akukho lokuthanda kuthanda khona imali. Ngifuna ukukhombisa iscripture noma ihlahluko esisodwa noma igama elilodwa lethiwa khona thanda imali ngaphezulu koNkulunkulu. Then ngiyobe sengiyeka ukushumayela ngiphinde ngithi iBhayibheli. Ngeke ngiphinde. Kodwa uma wonke imibhalo ikhomba uNkulunkulu usho ukuthi wena ungathandi imali kakhulu. Ungathandi izinto zomhlaba kakhulu. Ngokuba uthanda uNkulunkulu alukho kuwena mwenza njalo. Mfuna uNkulunkulu ebulungiswa bakhe. Ikho njalo incwadi kaMathewu chapter 6 verse 33. Ithi kepha konke funa uNkulunkulu nobulungiswa kwakhe. Konke okunye kuyobe sekunezelelwa. Ungakhathazeki ukuthi uzogqokani. Ungakhathazeki ukuthi uzodlani. Ungakhathazeki ukuthi uzophuzani. Ngokuba bonke abantu bezizwe lezi zinto bayazifuna. Abantu abangenayo uNkulunkulu bajaha lezi zinto lezi. Baze bazifuna ngendlela wrong njengo-Esawu. Walahlekelwa ukuphila kwakhe nelungelo lakhe lokuba indlalifa. Ngenxa yokuthi wathanda ukudla kakhulu, walibuswa inyama. Siyakhuza, siyanxusela ukuthandana uNkulunkulu ngakho konke enako kulo ncwadi leyo uphinde uqhubeke lapha Verse 8. Hallelujah. Verse 8. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho. Ubaba uyakhazimuliswa ngokuthandwa nokugcina izwi lakhe lihlala enhlizweni zethu. Uyamkhazimulisa uNkulunkulu. Umuntu azathi hey waziwa muhle ngithi hayi uNkulunkulu ngokuba ngihlele ezwini lakhe angisona isigqila somzwa ngedwa angina stress. Akho ntombazane engibangela istress.
akho tshwala obumgugisayo, akho gwayo obumgugisayo. Angithakathi, angihlabeli amadimoni. Kuphila ngezwi. Izwi ilona kuphela kuyisekelo ukuba ngakhiwa izwi. Ngiphilela izwi. Wena uphilelani? Wemntu omusha uphila ngani na? Izwi. Ngelizwi lakhe. Madoda, wemntu omusha uphila ngani? Hallelujah, glory to God. Uphila ngotshwala, uyazibulala. Uphila ngokufeba. Uphila ngokufaka i-makeup, uziqambela amanga, ufaka inwele zokufakelwa, upenda izinwele, awonelisekile ngokuba izwi alikho kwena. Wisitha nezwi. Uthi uyakholwa, niphosta amavesi kuma-status enu. Nilongenhlakazi wabe ningcwele. Nikhohlakele. uNkulunkulu alimfuni niyamphika niyamhlambalaza. Nimkhonza ngemlomo kodwa ngezenzo niyamthoka. Hallelujah. You understand? Yes, Lord. Ulizwi. Yes, Lord. Yes, Lord. Wayekhona. Yes, Lord. Konke kwavela ngayo khona. Ulizwi lesimshumayelayo. Amen. You understand? Amen. Ngiphe. Kulona incwadi le bese ukuthi ungivalele lapha kulona le chapter le hambe ku 17. Yes, Lord. Ngiyala ngalezi zinto. Starting from verse 16. Khona sobheka ukuthi ulizwi uthina nesikhethile nomunye esikhethile. Aningikethanga nina. Asimkhethanga ulizwi. Kodwa mina ulizwi ukhethile abantu bakhe, wakhetha abapostoli. Amen. Wabakhetha ngoba wayesabazi, wabazi bonke abazomlandela, wabakhetha. Mina angizikhethanga mina ukuthi ngizikhethele yena, no. Bengiphila ezweni, bengenza izinto zasezweni amahlazo, bengihlambalaza uNkulunkulu, bengahloniphi, bengiqamba amanga, ngitshontsha, ngifeba, ngiphuza, ngibhema. uNkulunkulu wangikhetha. Nawe uyakukhetha manje uyakubiza ukuthi buya, lokhona uthukile, awuphilanga lapho. Aningikethanga nina. Uthe ngiyakuba nomusa kulabo ayizwe lonto le. Kulabo engizokuba nomusa kubona. Ngiba nozwelo kulabo wangizwela. Ekungizoleni kwakhe angizange ngize ngimdelele. Because ngibonile umusa ukuthi ngiconnect isihloko. Nesihogweni ngiyahlushwa uhlushwa ucacunga ngempela. Akukho ukuphumula. Iminute nesecond uyafa uphinde uvuswe. Uyaminyama ibiqile. Ufuna amanzi ulambile, womile. Uyakhala. Ufuna usizo. Usizo ngiyafanisela lutho. Izolo le. Hallelujah. Uthi ufuna ukuphenduka sonke esifogweni ungaphendula kanjani sekuphelile vele. So angithi kuthiwa-ke indlela khona encane khona enkulu. Wena sowufika ekugcineni kwendlela enkulu. Kamphela ndaba. Sekuphelile akusekho uthenge angithi kuyisingile ukuphila emhlabeni ngabona i-return. Yes, Lord. Uma nomusa kwena uyakunika i-return. Uma ngenamusa kwena akakunika i-return. Uhlala esingili yakho. Ngokuba nenhliziyo yakho uyayazi ukuthi ikhona ufuna ukuzwa. Usafikile washiya uphawu endlebeni yakho ulele embhedeni. Wakuxwayisa, wangafuni ukuzwa. Manje usiyabuya. Ukushiya nesingili. Yahamba yophela endleleni yakho uyaphela lapha ufika khona kamphela ndaba endleleni enkulu le. Usuyafika lapho ufika emlilweni. Ufika woziphosa emlilweni uvela ibhasela emlilweni. Hallelujah, finish ukhona. Uyahlala emlilweni. Ufuna ukuphilela umlilo. Angifuni ukuphilela umlilo. Ingakho ngimamukelile uma ngikhetha ngizange nqabe. Nawe unelungelo. Unelungelo manje, unenhlalo manje. Njengo Eva naye wathatha isinqumo, njengo Esau wathatha isinqumo, njengo ubani omunye omlomfowabo. uKayini. Kayini wayebuso uSathane, uSathane wamnqoba uKayini. Umuntu ezwa amazwi wami engawalondi. Hallelujah. Yiwona ozomahlule ekugcineni. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Izwi lungumahluleli. Ngoba ngaphandle khona ifebe khona izinja. Ababulali, abakhonza izithombe, ababonke abathandayo nabaqamba amanga. Abenza imlingo. Yes, Lord. Abahlabela amadlozi. Hayi abahlabela amadlozi. Abahlabela amadlozi. Baxhumana nemoya engasekho. Bese bakhona abahlabela amadimoni.
onkulunkulu abangabazi abangasakwa naboyise babo idwala elabadalayo abasana haleluya to God abasanakekeli Hallelujah. Hallelujah. uthi yena uyakunika ukuphila uyasindisa uyabulala bephakathi isandla sakhe efuna ukuphila kwaphakathi athi izulu nomhlaba kwakhiwe yimina yini ungangakhela yona ngokuba izulu isihlalo sami sobukhosi umhlaba isenabelo senyawo zami. Hallelujah. Ukumele wena ukuthi ke uma sikhethe kubiza uze kuyena awuna choice. Awuna choice. Mina ngiyabuza yini engihlukanisa nothando lukaNkulunkulu ngokuba uyasho umbhalo uthi ke ngokuba kulotshiwe ukuthi sibulawa usuku lonke njengazimvu zakuhlatshwa siyalungiselelwa sisinikelela imizimba yethu kuyena ukuze sithole ukuphila. Wemntomusha uphila ngane na Ngelizwi. amadoda uphila ngani izwi manje besisekelo ungalikhuluma umlomo kuphela phila ngalo phile izwi ungabuswa inyama uthi akasikhethanga yena uthi asimkhethanga yena wasikhetha Kodwa mina nginikhethe nina. ukuze kube njani Nganibeka ukuba niphume nithele izithelo. siphume sithele Izithelo ezinjani nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakukucela kubaba egameni lami aninike khona. sicela sithele izithelo sihlale ekutheni uma sicela egameni lika Jesu Kristu mase uNkulunkulu asinike sicela egameni lika Jesu Kristu. Why sicela Jesu Kristu ngokuba ungumxhumanisi phakathi kukaNkulunkulu nomuntu. Jesu Kristu wena umxhumanisi angekho omunye futhi. Nginiyala ngalezi zinto ukuze nithandane. Usiyalalani Ukuze nithandane. esontweni abathandani, emphakathini abathandani, emsebenzini abathandani, ike-groundini abathandani, emgaqweni abathandani, bayafeba abathandani ngoba bayakhanukelana. Uthando lungumanqoba. Usho njalo umpostoli Pawulo athi noma kuthiwa ngikhuluma izilimi ngiyaprofesaya kodwa uma ngenalo uthando into engenamsebenzi ngifana nensimbi encencethayo. Uthando lulapha zonke izifo. Uthando lusibekela zonke izono. Hallelujah, glory to God. Niyalazi iBhayibheli, ngiyazi niyalazi iBhayibheli. Niyawazi amavesi. Kodwa ke awahlele enhliziyweni zenu. Hayi uthi ngidiniwe angeke ngize ngidinwe nakancane. Izwi lenkosi ngiyalithanda ingakho ngimemeze. Ngokuba usho njalo la Isaya athi akamemeze. Athi phumela emgaqweni umemeze. Bakhuze ezonweni zabo, siyanikhuza. Siyanikhuza. Yenza loo nto uthi umyalelo ke masithandaneni. Masithandaneni. Akekho umuntu ongathi uthanda uNkulunkulu engamthandi umakhelwane wakhe. Ungamthanda kanjani uNkulunkulu ngaze umbone ufuna ukuthanda umuntu ophila naye la? Ngeke. Umsenzisi, yenza indaba. Maningi abasenzisi. So sinibuyisela uthandweni. Ukuthi thandani uNkulunkulu uqala ngaphezu kwakho konke. Bese uyofunda uthanda umakhelwane wakho. Ungenalo uthando lukaNkulunkulu. Ngeke uzuba nothando lukamakhelwane ngisho uthande. Ngisho ungazenzisa uma ngibona emgaqweni usineke uthi uyangithanda no. Ngiyazi ukuthi ke uhleka enklinini. Ngoba uthando uNkulunkulu awunalo. Ngizokubona ngendlela ogqoke ngayo, ngizokubuza ngendlela okhuluma ngayo. Yike angikujaji ngiyabona ukuthi uthando uNkulunkulu awunalo ngokuba ke ukunothando uNkulunkulu ngoba uyalazi izwi ngabe liphila kwena. Ayikho indlela. Wathi uPetro. uPetru wayesethi Phendukani yilowo nalowo apapathiswe egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngayihile ngekho. Ngayihile ngekho. Egameni likaJesu Kristu. Yebo. Kukho ukuthethelela phansi. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu
khona njengoba niyakwamukeliswa senakwekeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ukuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu nesabo bonke bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wanezezela amanye amagama wasebethi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo nawe uma ufuna ukusindisa thina siyatholakala siyayishima imininingwane yobe sosithinta siyofika noma ikuphi uNkulunkulu mevumile yenza indlela sifike size kubona sobhabhathisa egameni likaJesu Kristu awunabhabhathiswa nombani awunabhabhathiswa noma yiphi impumushe funeka ubhabhathiswa umuntu oshumayela legospel ephilayo egameni likaJesu Kristu noma egameni lenkosi uJesu kukho ukuthethelelwa ukuze kwezomusa wena uhlanjulule izono zakho ugeze uthethelelwe bese unika isipho sikamoya engcwele umoya weqiniso uyonikwa uma nje wena uvuma ukuthi uyisoni. Yes Lord. Siyabonga bazalwane umusa wenkosi nothando. Amen. Socela ukuthi bright asivale ngomkhuleko bese sishima imininingwane. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla siyalibonga izwi lakho elokuphila emzimbeni yethu elokuphila emathambeni yethu elokuphila emoyeni yethu lifake ngaphakathi imoya engcwele lihlale lithele izithelo zikamoya ongcwele ukuze wena Nkosi uzokwazi ukuthi usebenzise imizimba yethu ngendlela othanda ngayo usindise abantu bakho kuyo yonke inkohliso nemfundiso yamadimoni ukuba bajabulise inyama Nkosi ngoba emhlabeni kugcwele inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo kepha izwi lakho liwukukhanya izwi lakho lingukudla okusiholayo lisigcwalise ngokomoya lisiholela ekuphileni lingamanzi agobhozayo ngaphakathi kithi moya ongcwele Baba makube yiloyo naloyo olamukelayo izwi lakho engalwi nawe engaphikisi izwi lakho ngoba wena nezwi lakho nimunye umgcine Nkosi azangena emanzini esephendukile wayibona ukuthi uyisoni egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade amen. Bazalwane soyishiya inamba soyishiya imininingwane yokuxhumana kubo bonke abathanda ukuba sixhumane nabo ukuze bazothola ukubhabhatiswa nabalabo abanemibuzo ukuze sikwazi ukuxhumana uphenduleke inamba thatha ipeni ubhale phansi ithi 066 566 9245 ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245 i-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com i-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com Neintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube ngokuphelele kwazo uzokwazi ukuthi uyilalele ukwazi ukusubscribe nokungakhohlwa ukuthumelela abanye obathandayo nabo bezolizwa izwi lenkosi bayisindise kulesizukulwane esiphambene esiphila kusona ku-YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usuyithola intshumayelo zonke ngokuphelele kwazo izwi lenkosi uJesu Kristu ungasikhohlwa usubscribe nokuthumelela abanye bezolizwa nazo izwi lenkosi ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukufollowisha nokuthi usende ama-DM izwi lenkosi uJesu Kristu ufollowishe usende nama-DM uJesu Kristu uyinkosi empilweni zethu manje kuze kube phakade amen. Sibonga bazalwane umusa wenkosi siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile amen. Amen.